Yabona izinto lapho zizosethi manje. Awungitshele, kanjani ubuyele egemini? Sengifuna uziphushela manje business. Bambe lapho. Asithi kushaye wona. Njengoba ngikutshela nje la Kim. Sengifuna uziphushela manje business. Ngikhohle ubekade ejahana makundana. Mina ngikhuluma ngemali ye-top la. Ungacabanga ukuthi ngiyakubhayizisa. Awuhlala edabeni la Kim. Imaphi lama connection eronga ngawo? Hey, nahamba ngathi ngiyathela isitibhili. Zishaya mgani. Nami ngike ngawezwa amahebezi ukuthi wena ujola nosuku oluhle. Kanti ukhululeka Mtshezi mntaka baba. Usuku oluhla kayona nje enhlobo ithaphi yami. Unomfana la usanda kufika la endaweni. Awuyayishaya ishiya man nomfo. Manje yona into ebengizele leyo. Hey mina ngiyeke ngushiya mina. Hayi, asike sambe ngibona ukuthi uyawathola ni lamathola. Awu ngazajabula mfethu. Hey. Efethu, ahamba obiza ubhuti wakho la. Awutsizana siyaphila. Ngihamba. Ayikho kusheke lokho. Ngizimela ujwayele social media ukuthi uzokwazi ukuthi ufunde izinto ezintsha empilweni. Uyangisanganela wena. Hayi bo. Angikholwa ke lento le. Yini manje ndoda sekwenze njani? Hayibo. Noma ngathiwa phela izinto ziyafana. Hayi, umfowethu phela. Kuyomela ungifunise lo umfowethu. Awumngani ngisazokutshela. Uzobona kungenzuku zatshwala. Umtshezi uzobe ephethe olwami ucu and angincethezi ngalokho. Asikho isidingo sokukhuluma kanje kusuku akuyona into ehlangene ngayo lena yami manzuzo. Awusibheke nje ukuthi usoft kanjani. Lalela la wena silenda sama-catalog. Umuntu engiyifunayo mina, umtshezi nje. Cha, angifune impi nawe. Teta ntombazane ngene intombi efanele yena. Somkhuza inyongo too much and usuzoyithola lento oyifunayo. Yes, akuyona into ehlangene ngayo lena lana. Boga ulubheke. hey, ngiyambona lokuthi akangazi uzongithola kahle. Shola Kim. Imini uNikita. Sengiyamazi lo spethe ehlezi khulunywa ngayo.
Kuzomela sithole ukuthi Spectre yini lapha esikwayo. Ngizokwazisa ngokusheshsha. Lalela la. Wena yilo phone. Yabona into engizama ukuyenza nonakini. Ngeke izilungu. And wena ungitshele mase ufuna ukulandela zakho. Uyangizwa? Kufanele uyazi. Awuthusi. Lezi inkamela kabuye. Engisayilanda, seziyolanda ubaba. Agcinani he. Shempela. Ngeke uthusa ubaba ukhwini wami. Anginalo iphutha kuyona yonke le nto. Unobamba wavele wayizela kimi. Wavuma nawe sabangani kodwa. Sala naye. Chu. Manje awusho-ke kuhlula. Wenze njani-ke futhi ngifuna ungenze into ephathekayo. Kumanje ngimtshela into yami njalo hleze yenza dakho blue. Hayi mfethu awenze kusheshe ngoba uma ungayenzi you'll be fired. Le mission ayikho good for you. Khona umuntu ogood for le mission. Kuba loyo. Dedela ubhili. Hello? Is okay ngiyeza manje. Lalela-ke ntombazane. Ufuna usondelana kakhulu Spectre. Lalela-ke ndoda mphili. Ngifuna iphelele mina eyamanje. Siyezwana? Hayi khulileka. Amanzi amancane lawo. Sikhulekile kolakhoza. Sitoba semfene. Wena nyanga yami eduma umhlaba wonke. Wena owenza izinto zenzeke. Ungahlala phansi. Ngiyathokozisa ukuthi ungihayela kamnandi kangaka. Ukhala ngani khehla? Hey, lakhoza. Kuningi okusemahlombe. Kuningi engibhekene nakho kulomhlaba lona. Hey, inkinga ngapha nangapha ngiyafuna ngapha nangapha. Angazi ngonini. Wenziwe lento leyo ube nontantana umhlaba wonke. Ungazi ukuthi usukuyisaphi. Hey. Wena waseyingelesini sokulunga. Isize ngiqonde kahle ngaleli golide. Uyaphazama ke lapha mfana wami. Akulona neze igolide leli. Lilo kanye makhosi. Akusile ungabukeka njengalo. Lento oyiphethe imbethe amanje egazi lamakhosi aseGibhithe. Ngifuna zonke izitha zami zibuye zizoguqa la. Eshaya phansi la edo. Zikhothamele mina. Uyangizwa makhosi? Umbuzo uthi ke kanjena uyilungiselele yini? I am prepared. Angeke vele sidobe kanjalo. Angeke siyekele uSpectre abe rich ekubeni sisengcupheni. Cha phela mina sengisukile bethi kulento. Nawe uyabona ukuthi umbango lo ngeke ngifele mina phela sengazi ngife ngifele lo umbango wegolide. Konke ungitshela ukuthi yonke lento esisiplaneka ngakuyaphela nje kanjalo. Phela mfethu asengisikhazi manje usukuthi ngibuyele ekhaya futhi nginamabhizinisi asekhaya. Impilo yami yonke. Sengiphumile kulento futhi ngiyele.